Let me help those who don't understand. Umsunguli waleli bandla wabizelwa uNkulunkulu entabeni yaseNhlangakazi. Wafike wamnikeza imithetho namandla. Ngaleso sikhathi uShembe bekuwumuntu bengabizwa uNkulunkulu. This story is similar to uMoses owabizelwa naye uNkulunkulu entabeni yaseSinayi. La khona uNkulunkulu wafika wamnika imithetho 10 commandment namandla ngaphezulu. Wayesemtshela ukuthi bheka ngikwenze ube njengoNkulunkulu kuFaro. Le story ke siyafana nesikaShembe. uMoses umuntu phaka, kodwa sithola uNkulunkulu emtshela ukuthi umenza abe uNkulunkulu uMoses. Uyakukhulumela kubantu abe ngumlomo kuwe wena ube njengoNkulunkulu kuye. Siyamthola uNkulunkulu ethi-ke yena uqobo lwakhe uzomkhulumela nabantu bese abantu bembona njengoNkulunkulu uMoses. Akuyena uMoses ozohamba ecula ethi mina nguNkulunkulu, kodwa abantu abazothi uMoses uNkulunkulu. Wamkhulumela kuNkulunkulu kubantu uMoses njengoba wayeshwa nje ukuthi uyamkhulumela bese bambona njengoNkulunkulu ngenxa yalezi izinto uMoses owayezenza phakathi kwabo abantu. Then abantu bambona-ke njengoNkulunkulu. UJehova uNkulunkulu wakho uyakukuvusela umprofethi phakathi kwakho kubafowenu onjengami, nimlalele yena. Ayindalana lapho ethi khona uNkulunkulu onjengami, nimlalele yena. Akubona bonke abantu abazolalela, kodwa kunalo muntu ozolalela. Ngiyakubavusela umprofethi onjengawe phakathi kwabafowabo. Ngibeka amazwi ami emlonyeni wakhe, akhulume kubo konke engimniyala ngakho. Asibheke ukuthi uMoses wayezobayala ngani abantu. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungenzi izithombe ezibunjiweyo. Ungasebenzisi igama likaJehova uNkulunkulu wakho ise. Khumbula usuku lweSabatha ulugcine lungcwele. Hlonipha uyihlo nonyoko. Ungabulali. Ungafebi. Ungantshontshi. Ungafakaza amanga ngomakhelwane wakho. Ungafisi izinto zabanye abantu. Waseyivala kuMose incwadi 10 commandments. Wathi akukho kunye okufaka ezulwini ngaphandle kwalezi zinto ezila. So-ke uShembe ufike wahamba phezu kwale mithetho yonke, awukho awuphulile. Wabhala-ke nencwadi ezihlabeleleni zakhe. Wathi-ke mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwane negcina imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMoses ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi. Ngakho kule ncwadi uShembe utshela amaNazaretha ukuthi abagcina imithetho le eshiwo uMose kade ngiyifunda ngemuva. AmaNazaretha ayakwenza-ke lokho. AmaNazaretha ayazi ukuthi kukhona uNkulunkulu afundisiwe ngaye. AmaNazaretha awakhonza izithombe ezibaziwe. AmaNazaretha afundisiwe inhlonipho. AmaNazaretha afundisiwe ukuthi akangabi yifebe. Akazigcina umuntu abe yintombi azayogana. AmaNazaretha ayafundisa ukuthi angahlebani, angaqamba amanga. AmaNazaretha ayatshelwa ukuthi abothanda omakhelwane babo. AmaNazaretha atshelwa iSabatha neSabatha ukuthi awangabulali, which means nokuthakatha abathakatha abayeke. So ngaloko awukho umthetho uShembe kaNkulunkulu afike wawuphula. Kwase-ke kufika uJesu, naye mefika uJesu wafike-ke wathi yena ilawo mazwi ami engawakhuluma kini ngisenani ukuthi kumele ukugcwaliseka konke okulotshwe ngami emthethweni kaMose. uJesu lana uyasitshela ukuthi konke okuwumthetho uMose asitshele kona sekumele sikwenze-ke manje kugcwaliseke. Sesikwenza 99 sikwenze bukhoma. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofethi, angizange ukuzochitha, ngize ukuzogcwalisa. Ngakho-ke uJesu konke okushiwo ngala ngemuva akazile ukuzobhidliza, kodwa uzo-eda phezu kwalokhu okukhona. Ngokuba uma benikholwa nguMose beniyakukholwa yimina ngokuba yena waloba ngami. Kodwa uma ningakholwa imibhalo yakhe niyakukholwa kanjani ngamazwi wami na? So abantu namhlanje abathi bona bakholwa ngemithetho, ngithanda bazi ukuthi abakhonza uJesu lo owayethi yena kumele ukugcwaliseka konke
okubhalwe emthethweni kaMose. Ngakho imithetho kaMose ayibhala kwakusho yena uJesu. Manje bese uthi wena imithetho usayigcina, awusalandeli uJesu, usulandela omunye umuntu ongaziyo ukuthi ubani igama lakhe. Njengoba ekugcizelela ukuthi ningathi ngize ukuzochitha umthetho, angizile ukuzochitha umthetho. So le statement engizishoyo angiqambi wona amanga. uJesu uyaqhubeka asitshela athi ngiyazi ukuthi umyalo wakhe ungukuphila okuphakade. Ngakho-ke lokho engikukhulumayo ngikukhuluma njengalokho uNkulunkulu ungitshela kona. So imiyalo engenisa umuntu ezulwini hhayi enye into, imiyalo nje kuphela, 10 Commandment. Bheka kwasondela kuye othile wathi, mfundisi, ngiyakwenza ntoni enhle ukube ngibe nokuphila okuphakade na? Wathi kuye, ungibizelani ngokuhle na? Munye omuhle. Kepha uma uthanda ukungena ekuphileni, gcina imiyalo ekufaka ezulwini. Uma nigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lami. Njengaloko mina ngigcinile imiyalo kaNkulunkulu, ngihlala othandweni lakhe. Imiphi leyo miyalo akhuluma ngayo? Uyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho. Owesibili ofana nawo, wothanda umakhelwane wakho njengaloku uzithanda wena. Uyawazi umyalelo ukuthi ungabulali, ungabi isifebe, ungaphingi, ungebi, ungafakazi amanga, ungathathi lutho ngenkani. Ngokuba uMoses wathi yaziswa uyihlo nonyoko, nokuthi othuka uyise noma unina makafe nokufa. Lawa kusama 10 Commandment asho uMoses njengoba uJesu ethi angizile ukuzochitha imithetho, uphinde washo yona. Iyona into esifaka ezulwini le kuphela, ayikho enye. Angithatha ivesi kusho yena uJesu. Ningacabangi ukuthi ngiyakunimangalela kuNkulunkulu. Ukhona onumangalelayo, uMose enathemba kuye. Ningalinge nicabanga ukuthi yimi ozoniqhatha kuNkulunkulu. Cha, akumina, uMose enathemba kuye. Yini? 10 Commandment. So amaNazaretha ayawugcina lo 10 Commandment. Isona sizathu esenza ukuthi inkolo yamaNazaretha noJesu kungaxabani, futhi akusoze kuxabane. Kuyoxabana nina abantu, kodwa uJesu uyalazi iqiniso amaNazaretha ahamba phezulu kwalo, ngoba awachithanga ngisho kodwa okushiwo emthethweni kaMose. uMose wathi singagunda amafeti nezimoholo, asigundanga ngoba noJesu akazange ayigunde imoholo. Wayengayidli ingulube uJesu, nathi asiyidli. uJesu uthe nalapho nikhuleka ningabi njengabazenzisi ngokuba bethanda ukukholeka bemi ngeenyawo endlini zokusoka. Asimi ngeenyawo thina amaNazaretha, siguqa ngamadolo. Kodwa uma nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe. Asithemelezi thina oShandala bashiya, unguJehova Jireh, unguJehova Gabor, unguJehova, asizisho zonke lezo zinto. Amathathu asowadwebi, lithi iBhayibheli asingawadwebi. noJesu akazange awadweba. Intombazana yeNazaretha ayeligqoka ibhuluku, kanti nomfana weNazaretha akasigqoka isiketi. Nendoda elala namanye amadoda ebandleni lamaNazaretha ayifunakali, nentombazane elala namanye amantombazane ebandleni lamaNazaretha ayidingeki. Yonke le miyalo uJesu wayeyitshela uMoses ukuthi akayilobe, wayiloba phansi uMoses yonke. Ebandleni lamaNazaretha sikwenzi lokho. Uma nigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lami, njengaloko mina ngigcinile imiyalo. Umuntu ongamthandi kuJesu akayigcina imiyalo yakhe. Ukuze ukwazi ukuyigcina le miyalelo, kumele uthande uJesu kuqala bese enhlizweni yakho, then uzokwazi ukuyigcina nale mithetho. Ongangithandiyo akagcina amazwi ami, nezwi enilizwayo akusilo lami, kepha elikaNkulunkulu ongithumile. So amaNazaretha akawafundisanga ukuthi amemeze igama likaJesu 99% Jesus, oh mighty God of Jesus, but awuyigcina imiyalo. Uma uthanda uJesu ugcina imiyalo, not ukuthi umemeze igama lakhe over and over. So-ke amaNazaretha amamukela uJesu ngokugcina le miyalo 10 Commandment, ayakwenza. Uma uJesu ethi mina ngiyindlela neqiniso, akekho oza kuBaba ngaphandle kwami, akachazi ukuthi umuntu omemeza igama likaJesu, Jesu uyinkosi, lenye igama elisilinikezwe ezulwini ukuba sisindiswe ngalo,
Akachazi uJesu ukuthi memezani igama lakhe ukuze nisindiswe. Uchaza ukuthi gcinani lemiyalo 10 commandment ukuze ukwazi kuya ezulwini. Ingakho ethi mina ngiyindlela neqiniso. Umuntu ohamba phezulu kwaleli qiniso enginifundisa lona uyobona umbuso wezulu. Kusho yena uthi ningacabangi ukuthi ngiyakunimangalela kuBaba. Munye onimangalelayo uMose. uMose ile mithetho eyishumi ukuthi kuJesu kubhekwa yona ukuthi wena kade uyisifebe na, wena kade umbulali na, wena kade ufakazi wamanga na. Akubheke ukuthi uJesu uyinkosi, kodwa kubheka wena ezulwini yini kade uyenze emhlabeni. Uma ukade ufeba ulala nabafazi babantu uye esihogweni. And la eNazaretha kuyakhuzwa lokho. Yilo nalo olahla umkakhe aganwe ngomunye uyaphinga uyisifebe. La eNazaretha awumlahla unkosikazi wakho kuphela niyaxoxisana bese ufuna ukugana omunye avume ngenhliziyo yakhe bese uyothatha omunye umthathe ngoba evumile lo ohlala naye endlini. But uma engavumi uphoqa ukuthi uyothatha omunye ngenkani then usuyisifebe ngalokho. Kanti naye uma elahla indoda yakhe agane enye uyisifebe. Ngakho ke eNazaretha idivorce ayamukelekile, uJesu idivorce akayifuni. So amaNazaretha wafundisile uShembe ukuthi ayikho idivorce, asidivorce. Uthi uyambona umakoti usedivorce lo usegana omunye, amshiye lo useshade nomunye, amshiye lo useshade nomunye. Ayenziwa lo nto, uJesu akayifuni. Kanti noShembe ufundisa leyo nto. Pho imapha amaNazaretha amphikayo uJesu. Sengizochaza ke manje why amaNazaretha abe nomholi oShembe, akhulume ngoShembe engabakhuluma ngoJesu. Indaba ingoba uJesu lo mkhonzayo uthe uJehova uNkulunkulu wakho uyakukuvusela umprofeti phakathi kwakho kubafowenu onjengami, nimlalele yena. uJesu esefikile waphinde wazositshela futhi wathi ngiqinisile ngithi kini akukho umprofeti owamukelwa ezweni lakubo. Namanje uJesu uyasho ukuthi isizwe nosizwe sinomprofeti waso, akukho okushintshile, seyahamba kuJesu. Ngiyakucela kuNkulunkulu aniphe omunye umduduzi wokuba hlale kini phakathi, underline omunye, umoya weqiniso, izwe elingemamukele ngokuba lingamboni lingamazi, nina niyamazi yena ngokuba uhlala nani uyakuba kunina. uJesu sasitshela la uthi ngiqinisile ngithi kini akukho umprofeti owamukela ezweni lakubo. Namanje uthi izwe elingemamukele ngoba lingamboni, nina niyamazi ngoba umuntu enimaziyo uyoba kunina uyohlala nani. uJesu wayibuyisa lamazwi, ngiyakubavusela umprofeti onjengawo phakathi kwabafowabo, ngibeka amazwi ami emlonyeni wakhe akhulume kubo konke enginiyala ngakho. Abantu abazi uJesu wabuyisile wona lamazwi, wathi umduduzi, umoya ongcwele, uNkulunkulu uyakumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke enginitshele khona. Nala kwi-Old Testament kuthiwa ngibeka amazwi ami emlonyeni wakhe akhulume kubo konke enginiyala ngakho. Into eyodwa le, umuntu ozoqhamuka asiyale asifundise ngemithetho yayo inkosi uJesu. Lo muntu kodwa umbethe umoya ongcwele kaNkulunkulu njengoba iBhayibheli lisitshela. Uma esefikile umduduzi engiyakumthumela kini evela kuNkulunkulu. uMoses wathunywa uNkulunkulu, uElijah obani bathunywa uNkulunkulu. Umoya weqiniso ophuma ke kuNkulunkulu nguyena uyakufakaza ngami. Then ke uShembe akafikanga wangafakaza ngoJesu. Ufakazile ngoJesu hayi ngokuthi amemeze igama, ngokuthi afika atshala imithetho kaJesu eNazaretheni. Njengoba uJesu ethi ongithandayo mina uyogcina imiyalo. Hayi ukuthi kumele amaNazaretha manje amemeze igama likaJesu over and over. Leyo idoctrine yamaChristian, imfundiso yamaChristian. Ngoba entombini uyakwazi ukuyishela ukuthi ngiyakuthanda mfethu, ngiyakuthanda, wena ngikuthanda kabi. Inhliziyo yakho nezenzo zakho zizoveza ukuthi wena le ntombi awukaze wayithanda, kade ufuna ukuyiyuza. Hamba isikhathi kuvele lokhu ukuthi ngiyakuthanda kade kwamanga, bekuyize.
Ingakho sigcine sesinencwadi ethi lowo othi ngiyamazi engagcina imiyalo yakhe ungumqambi manga, iqiniso alikho kuye. Awukwazi ukuthi usibelesele ukuthi Jesus uyinkosi uyedwa wehle ezulwini but uyisifebe. Ulala nomakhosikazi abantu. Uyabulala. Uqamba manga uxabanisa abantu. Awukholwa uJesu wena. Sonke ke lesikhathi sakho ukuthi Jesus is the king, is the only king. Uyedwa wehle ezulwini kusize ngani? Lutho. So igama likaJesu thina amaNazaretha asiqhakambisi lona, siqhakambisa imiyalo wathi uJesu mayenziwe. Wathi I came here to do the will of my Father. Yini will of my Father? Ukuthi abantu baye kuba yifebe, abantu abangabulalani. uShembe uyasifundisa lokho. Akaphumile endleleni kaJesu. AmaNazaretha ahamba endleleni kaJesu ngqo. Angisho ukuthi khona amaNazaretha perfect. Nakwezinye nje inkonzo bakhona abathakathi, bakhona kodwa ushilo uJesu uthi uyayibonela ningacabanga ukuthi ngiyanimangalela. Ukhona onimangalelayo uMose. Then mubolele ezulwini uyofika ube nenkinga ukuthi ubulele. Aqhubeka uJesu athi uma esefikile yena umoya weqiniso, uza kuniholela kulo lonke iqiniso, ngokuba akaye kukhuluma ngokwakhe. Umuntu ke lo uJesu usho umuntu ukuthi akaye kukhuluma ngokwakhe. Kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma anibikele okuzayo. Umuntu ozositshela ukuthi what will happen next. Manje lesikhwelo onaso sokuthi la ukuthi khona Jesu thina sithi Shembe siyeke ngoba sinikeziwe leyo permission ukuthi sikwenze lokho. Uyakungikhazimulisa ngokuba uyakuthatha kokwami anibikele kona. uJesu namanje uyasitshela ukuthi uShembe uyothatha izimfundiso zakhe bese atshela abantu ngazo. Ikhona ke kumkhazimulisa lo. Ngoba ngeke kuze kusebenze ukuthi lokutshela abantu ukuthi uJesu inkosi lilodwa igama elavela ezulwini. But umhlaba uyona ugcwele amanyalo ukungcola okwenziwa abantu, bayadubulana, bayaphingana abantu, bayantshontsha abantu, baxabana abantu, bafakaza amanga abantu. Ngeke kusize ukuthi uJesu inkosi lenye igama esalinikwe ezulwini. Uma engashintshi umuntu akusho lutho lo ukuthi lenye igama. Enza izenzo action. Konke uNkulunkulu anakho ngokwami, ngakho ngithe uyakuthatha kokwami anibikele khona. Ngakho uShembe ufike wazothatha uJesu ayekufundisile wase-eda ke nokwakhe naye okuyifundiso ezinhle kubantu ukuze babone umbuso wezulu. Manje ke ingakho la ukuthi Jesu khona sithi thina Shembe, ngoba uShembe uyena manje umuntu ophambi kwethu ositshelayo ngemithetho ukuthi asiyigcine. Nolethiwe uNkulunkulu esizweni sakithi njengoba kade ngifunda ngemuva. uShembe ulethiwe kuthina, wahlangana noNkulunkulu entabeni, wamnika amandla nemithetho ukuze ekwazi ukuthi asize isizwe. Wenza ke ama-miracles amaningi uShembe. Iyona nto yasenza sakholwa leyo ukuthi uShembe uvele ezulwini. Sase siyamlalela kuShembe njengoba uNkulunkulu echazile ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho uyakukuvusela umprofeti phakathi kwakho kubafowenu onjengami. Masithi uShembe uNkulunkulu ningasibheki, nimlalele yena. Njengoba watshela noMoses ukuthi wena unjengoNkulunkulu. NoJesu uthe uma nibona mina, nibona uNkulunkulu. So ngeke uzi-understand uma uzothatha ngeso lesikhwele noma lokugxeka, ngeke uzowazi. Kodwa uma uzalalela umbhalo othi onjengami, ingakho kumprofeti othunywa uNkulunkulu bese aba uNkulunkulu kubantu.